December 30. December 30. Phakathi la 3 no 4. Pakeng tsa 3 le 4. Ngikhale kakhulu bafowethu. Ntate o llile haholo bapostola. Ngithandaze kakhulu makusuka uDecember 25. O rapetse haholo ntate o tloha December. Ababekhona bezwe indlela engangithandaza. Ba neng ba le teng ba ile ba utlwa tsela e ntate a rapelang ka yona. Nabo 5 kule insuku bengithandaza umthandazo. Eo 5 o na rapela thapelo e tlwaelehileng. Ngento engiyibone ngoDecember 25. Ka ntho a e boneng ka December 25. Khale kakhulu bapostoli. Ha o llile haholo bapostola. Angangabanayo injabulo. A ska ba le yona ke thabo. Onke la maholide kasizongithwelile. Ntate ngarwetse madi. Okutheke Eitseng ekuseni izolo intathakusa. ho se maobane ha bosiu. Wakhuluma izwi langomusa. Ha bua lentswe la mmotsa. Lathi wakhathazeka kangaka. A re o kgathatseha kana. Ngathi ngikhathazwe into engiyibonile. A re o kgathatswe ke ntho a e boneng. NgoDecember 25. Ka December 25. Langibuzi. Lawo wena uhlushwa yini? Empa le wena o kgathatswa ke eng? Kathi mina ngihlupheke ngezizwe ezingaka. A re nna ke kgathatswa ke dithaba. Ngikhathazeke ngey'ntandane nabafelokazi. A ba futsana le. Kathi izwi bahluphekelelani nabantu ngoba bayisa bayadelela. O ba hlupela yang ka ba bana ba ella. Bayadelela labantu abamanye Ha ba mo tsebe. Uhlupheke ngani O wena? hlupha ke eng wena? Kwangathi senikhona niyihlwele baphostoli. Tse ka ntlelletelle. Ibancane maninga. Le banyane ha le bakana. Laselithi izwi ngoba ukhathazekile. La re lentswe ya hobane o kgathatsehile. Sicela ukuthi ke Eh, ubahlawulele labantu. Hore o ba patalle batho. Ungavuma yini ukuthi sikuthathe manje? O ka dumela hona tseo re reng. Uye ezulwini bese simisa Oh, yeah, le mbhubhisi uNkulunkulu afuna ukuyichitha. Ba re tsebe o bontsha ke. Ngathi mina yebo ngingavuma. A re a nka dumela. Laselithi izwi phumele eshashalazini. A re Ithi tswela mane ne ka thoko. Yebo. Ya Ithi qekelele. Ya thokwana ma. Khathi uzozwa ubuhlungu. Hore o tlo utlwa bohloko. Ongakazi uzubuzwe O tla ka selokwazi. ba buka di sale tswalong ya hao. Ngaphuma ngathi qe. A tswa ntate a ema ka thoko. Hey bazalwane baqhamuka amabhubesi amabili. O wa hlaha ditau tse pedi. Aqhamuke sefinqa. Tsa hlaha di se di kopile. Wathi umuntu nako-ke uyabahlawulela. A re ke ba Izwa. Utlwa. Ebapostoleni ngena ngapha. Le leng la kena he ka ntle. Elinye langena ngapha. Le leng la kena ka ntle. Hey ngihlaphula amabhubesi O wa moluma ditau ba. Ngaphongisa kwenkunzi yenkomo. Allah jwale ka ba ya ko. Wangivusa mama. Ubheke phezulu. A re o shebe hodimo. Kanti abakhona ngayo khona kuni. Kanti ngiyabonga ngihluwa amabhubesi. O ntse wa Izulu liyangibulala. Eh, Ngihlawulela mina wa bazalwane. patallela lona. Umuntu asindisa impilo yami mama. Motho. Ngaba ngidla. A o na tsamaya. Abe ngidla ngempela. Hayi ifana nalo. E seng ka o tshwantsha fela. Ngangokuthi Ka o le ha o re. imini yonke bekumi la. Letsatsi lohle ho Kumi khona kuvuvukele la ebengidla khona mama. mona na moluma teng ditau tse. Namhlanje kuye kwaqhosha kakhulu. Le na o ya Ngaze ngamtshela ngathi angangangiphuki A ba mmolella ntate hore Umuntu ukhala ngendelelo. motho lla ka tello ba. Apostoli uNkulunkulu ukhala ngendelelo. O Modimo lla ka tello. uNkulunkulu ukhala ngokuthi angikhulumi kahle ngaye. Hore ha bue hantle. Apostoli ngathi sithandazana. Ah, ke bapostola re rapela. Izulu lakhala kangaka ngokuthi Modimo asikhulumi la kahle. tla hakana kana. Kanti sithandaza muphi umuntu? Ah, ke re rapela efe? Wazi umpostoli ngokuthuka mina. O postola ka. Wena ungakhuluma ngami kanti Wena usuthinta uNkulunkulu. Ah, Awukhulumi kahle Ha ngoNkulunkulu. o bue hantle. Phazamisa umuntu wakhe O awuthumile. phakamisa Modimo. Khuluma kabi ngomama O Mdima. bua hantle ka. Kanti usuthinta uNkulunkulu. Ah, ke o tlo Athi uNkulunkulu uthukela. A re o- Awukhulumi kahle ngaye. Ha o bue hantle. Awubakhonto besibazobhela imlomo. O le kwale nno. Hey bapostoli. Eh, ba Kunesibe nomkhulu ekuyisola man. O ke tshwanetse re be le thapelo e nyane. Khumbula ngo-1999 Ntate o hopola 1999. La kwathiwa umhlaba uyabhubha. Ono te kulefatshe. Kwakujohn Commission. Wa twa kuno kereke ya mesi. Ngakhala ngathawukani. Allah re ho. Bekuthiwa sizovuliso sizovulela abantu. O twa re bule kereke. Bamhlaba usubhuku. Hayi lo bona lefatshe le timela. Sathi sibambani ibhandi insuku ezikusasa. Wa twa tshwara le banta. Sasiqala ukuba ngangiqala mina impilo yami ubamba ibhandi insuku ezikusasa. Ona qala ntate. Salibamba salikhulula kuyisonto. Ale ulokola ile kasilikhumula ibhandi. Hamba lokola. Sathi uNkulunkulu uthembeka sawubhubhisa. Are Modimo a ke ke ba. Kodwa uyaqhubeka uNkulunkulu uyawubhubhisa umhlaba. Empa le Modimo a. Uzobhubhisa kancane kancane. O tla le bula hanyana nyana. Ngoba ke nina ngithandazile nokubhubha gcina. O ba ne lona le rapetse. Khumbula makuqala isifo sengculazi. Hopola ha o qala le. Awuthola. Ngithandaza ngithandazela ingculazi. Ona rapela kwele. Uma ngikhala ebusuku ngiwabe ngikhala. Allah jwalo ka hanga. Ngangibuzisa ukuthi ukhalelani kangaka. Ngawulelani. Usho yini ngoba lesifo sidelelo uNkulunkulu ngenxa yendelelo yabantu. Abantu bayadelelwa othandweni. Yini uNkulunkulu ebeka ukufa othandweni. Ukuthola makusebenzela. Ngakhala kwasasithisi. Ngoba uyakhala uzohlawula. Bheka ezulwini, bheka ezulwini. Kwehla igrinder. Bayazi abanye igrinder lo mshini osikithi. Yehla igrinder wathi umuntu beka isandla sakho. Phezu kweplanga ngoba kuneplanga besandla sami. Yehla igrinder. Wayifika phezu kwaso wayesethi ke bamba uyibonise. Unqamulele minwe yakho ewu-4. Ngale grinder. Uhlawulelela abantu abadelela uNkulunkulu ngothando. Ngayibamba ngayidumisa. Ngathi ngiyayifaka. Wakhona umuntu ongishaya wathi uyisikhukhu wena. Uyibona iy'nkumbi ney'nkumbi ezizayo ngeminyaka ezayo. Uyobathandazela kanjani imilisekho? Usuthandaza ngendini yesandla. Ngiyofuna iy'nkomo ezimbili esifazane ey'mpumputhe engakahlangani namaduna eduna ley'mpumputhe engahlangani ney'thole. Nginyukele entabeni nihlabe nithandaze uNkulunkulu uzonixolela umhlaba. Ngoba ngayitholi lezo angeke uNkulunkulu awuxolele. Ngamanye amazwi abantwana benkosi umhlaba uyabhubha awuthola nina ngoba ngathandaza insuku eziwu-7 nobhubha kodwa nani nizofa nani nizofa. uNkulunkulu udiniwe nazi ukuthi intukuthelo esezulwini iqaka uSathane. Amen. Amen. Alondlela yobuphostoli. 2023 udinga abantu. 2023 bathabathu abazosondela emsebenzelweni. Batha atamela tshebeletso. Isimiso sale nkonzo sisemsebenzelweni. Tshebeletso. Asikabafokuthi o tsebe hantle hore mawuhlehlile emsebenzelweni. Awuthe uhamba noma yini. O tla tsamaya lo bakenne. Amen bapostoli. Amen. Abantu ababuyele batho ba boele emsebenzelweni. Ba kgutlela tshebeletso. Ikhwele ngishaya namhlanje. Molodi o Isixazululo o batla sempi ka-2023 ngoba izoba ningi izifo hobane ya ey'ncanyana uzokhula kancane uhambe ukuthola makusebenza. Kudinga abantu babuyele ey'peyitini. O batla batho Uma sikhishela isipeyiti esisodwa ha o ntshetse kuthiwa ezulwini uphawu o tokele lokuthi unyaka wensebenzelelo. Ha o reke selemo Lombana kabuyele emsebenzelweni. o temo Ongazwani nensebenzelo solo ba tla le yona tshebeletso. ukuthola makusebenza. Amen. Mama Mdima taba ya mme Mdima nogogo Mtsini le mme Mtsime noma isikhathi singekho le hana kwa lesio sicela behlele esiphambanweni tla kopa ba theole sefapano azibathandazela a tswe ntate ba rapella bacele izulu. Aba.